The ball A is thrown vertical downwards with an initial speed of 2.5 meters per second from a point X above the ground. At the same instant, a second identical ball B is dropped from point Y, which is located 5.2 meters above, so below point X. Now, the two balls hit the ground at the same time. Ignore the effect of air friction. Very important, this statement as well lapha ezansi. Sibaluleke ngendlela esimanga. Uthi lawa amabhola uma esefika phansi, afika kanye kanye phansi. Now, uball A noball B. Uball A bayamphosa. Ball A is projected, is given an initial velocity. So ball A undergo projectile motion. While ball B is released, the initial velocity of ball B is 0, meaning ball B undergoes free fall. Now, lamabhola omabili u-A bayamphosa, u-B bayamdedela. Kodwa phansi bazofika kanye kanye. Okusho ukuthi since u-A ukuze sikwazi ukuthi befike kanye kanye phansi, u-A fanele ahambe i-distance ende ngoba yena bazomnikeza i-initial velocity. U-B yena fanele abe phambili kodwa basuke kanye kanye ngoba yena uzosuka nge-velocity ewu-0. So uma sesikhuluma nge-distance, ngesithi nje i-distance yethu ukusuka la ku-point Y uzofika laphana kwe-ground u-H. U-H ngeke senze nje kanjalo bese sibhala ngapha, sibhala information ka-ball A ngapha. So ngapha sodela no-ball A. So initial velocity ka-ball A u-2.5 meters per second. Bese siba okay, since amabhola ethu aya phansi kuphela, so khetha ukuthi ukuya phansi ku-positive. Ngaleyo ndlela i-gravitational acceleration yethu izoba positive 9.8 meters per square second for both balls. So since ukuya phansi sikhetha ukuthi ukuya positive, u-FG direction yakho ubheke phansi naye uzoba njani? Uzoba positive. Since sikhetha ukuya phansi ukuthi ku-positive, i-distance esoyihamba soyiya phansi ine-positive, so ukuya phansi ku-positive, so u-delta Y somhamba in a positive direction. I-velocity yokuya phansi izoba positive, ukuya phansi ku-positive. So actually yonke into yethi positive. So now sesingayibhala-ke la i-acceleration u-G wethu soba u-positive 9.8 meters per square second. Delta Y for A. U-A ukhumbule uzohamba u-5.2 plus u-H, u-A, ball A. Uzohamba uze u-5.2 plus u-H. So-ke sibuke i-information ka-ball B. Initial velocity ka-ball B u-0 meters per square second. Then acceleration iyafana, positive 9.8 meters per square second. Bese kuba u-delta Y. Delta Y ka-ball B kuzoba u-H. Kuzohamba u-H kuphela u-ball B. So isikhathi esizohanjwa yibo ngapha u-delta T. For isikhathi esizohanjwa yiwo sizolingana. Kuzoba u-delta T nje. Nangapha u-delta T uzolingana nje no-delta T. Isikhathi sabo bazohamba isikhathi esisodwa ngoba
basuka kanye kanye noma omunye ededelwa omunye phosa but basuka kanye kanye futhi bafika kanye kanye phansi. So asikho-ke isidingo sokuthi sithi delta TA delta TB. So isikhathi siyafana, into ezohluka i-distance nokuthi lo omunye usuka nge-velocity lo omunye uyadedelwa. Now bathi-ke i-question yokuqala 3.1, define the term free fall. The motion of an object where the only force acting on an object is the gravitational force. 3.2, bathi calculate the time taken by the ball to hit the ground. So bathi asicalculate isikhathi esithathwa uball A ukuthi uball A afike laphana kuphi kwi-ground. So sosebenzisa nansi iformula, delta y is equal to v initial delta t plus half a delta t squared. Initial velocity 2,5 delta t plus half 9,8 delta t squared. I-distance izoba u-5,2 plus h. So ngapha 5,2 plus h 2,5 delta t plus 4,9 delta t squared. Okay, ke size ngapha delta y is equal to vi delta t plus half a delta t squared. Now i-distance ezohamba uball B u-h, initial velocity u-0 delta t, 0 times delta t plus half 9,8 delta t squared. Now here we have h, lo kuzoba 0, lo kuzoba plus 4,9 delta t squared. So u-h ngamanye amagama ulingana no-4,9 delta t squared. Esikwaziyo ngapha ukuthi u-4,9 delta t squared ukhona. Esithole ngapha ukuthi ulingana nobani? Ulingana no-h. So la khona u-4,9 delta t squared singafaka u-h. Ingakho sizoba no-5,2 plus h is equal to 2,5 delta t plus ubani? Plus u-h. So mawuchecka la, mawutranspose u-h wayedwa kusho ukuthi u-h no-h bazokhanselana, sizosala no-5,2 2,5 delta t, then you divide by 2,5 on both sides, then uyathola ukuthi u-delta t uzolingana nobani? 5,2 divided by 2,5 kuzoba ubani? u-2,08 second. So isikhathi lamabhola azosihambe yaphansi kuzoba u-2,08 second. Now the velocity with which ball A strike the ground. Uball A uzofika ngobani? I-velocity phansi. Final velocity ka-ball A. So sinayo initial velocity, sinaso isikhathi, singayithola i-final velocity. Singasebenzisa nje simple equation. Vf is equal to Vi plus A change in t. Initial velocity for ball A 2,5 plus 9,8 times isikhathi 2,08. So i-final velocity ka-ball A izoba lula
2,5 plus 9,8 times 2,08 zoba 22,88884 meters per second. So i-velocity leyo kabani ka-ball A yokufika phansi kwe-ground. Sebethi-ke calculate the height of point Y above the ground. So bafuna u-h of yes, bafuna u-h kahle kahle ukuthi u-h ulingana nobani. Since-ke thina siyazi ukuthi u-h ulingana, h is equal to 4,9 delta t squared, siyakwazi lokho. 4,9 u-t u-2,08 all squared, sesingathola ukuthi h ulingana 4,9 2,08 all squared, then this is 2,1,199 meters. So u-h yilowo-ke. Then bathini, but on the same system of axes, on the same system of axes, okay, let me write this one. On the same system of axes, on the same system of axes, sketch the relevant velocity time graph for the entire motion of both balls A and B. Indicate on your graph the corresponding velocity and time values. Label your graph. Now, so ngigraphe kanje. Kwigraph yethu uball A usuka ngo-2,5, uball A phansi ufika ngevelocity ubani u-22, 22,8 ufika ngevelocity u-22,88. Ngapha uzoba ne-velocity in meters per second, ngapha uzoba ne-t in second. So masibuka uball A, good people, usuka nge-velocity ewu-2,5 uya phansi, and ukuya phansi ku-positive. So ingakho igraph yethu i-increase kanje, ihamba igraph yethu ize ifike laphaya. So phansi uzofika ngaleya velocity after isikhathi esingakanani? After 2,08 seconds uzofika phansi. Ukhumbule uball B wenzani? Bayamdropha suka ngevelocity ewu-0 uyaphi naye? Uya phansi, and kuya phansi ku-positive. Ngakho uball B naye eya phansi efika ngesikhathi esifanayo nobani? Noball A phansi. So usuyasho-ke ukuthi lo u-A, lo omunye u-B. Sothola amakakha aphelela u-4 ukuthi ukwazile ukudrawa i-velocity time graph. So omunye obezobe ekhethe ukuya phansi as negative, igraph yakhe ibingabukeka kanje. Omunye okhethe ngendlela engafani neyethu, uzobe ekhethe kanje. So shuthi besosuka ngo-negative 2,5 sifike phansi ngo-22,8. Bekuzoba uball A lowo, bese ball B ahambe
sonke besizofika ngesikhathi esifanayo besizofika ngo-2,08 lo u-B lo u-A lo. Mm, sonke besizofika ngesikhathi esifanayo laphaya phansi. So u-0 laphaya, u-0 laphaya. So kufanele wazi ibhola malisuka la ibhola malisuka la ibhola. This is the maximum height. La kuphezulu la. Malisuka liya le ibhola liya phansi. Liya phansi. I-maximum le. Malisuka la ibhola liza ngaphi? Liya phansi. Igrafethi nahamba nje iya phansi. Kodwa uma ingake isuka igrafethi ize kanje liya phezulu. Liya phezulu. So fanele sikwazi ukurate. Uma ngabe igrafethi izosuka la ize la lelo bhola lisuke liya phezulu. Laphaya kuphezulu laphaya. Uma kuyi-velocity time graph njalo. Mase kuyi-position time graph sekungesinye isitori.